akuyona imotivation ngitshene kabhonqo ngoba izokusiza. Yabona njengoba sinama outcomes angafani ingoba sithatha izinqumo ezingafani. Bathi sonke sino 24 hours sinika isikhathi esifanayo. Kulesikhathi esifanayo sithatha izinqumo ezingafani. Musa ucasuka mabona abantu bethenga izimoto nga3 uzobuza ukuthi uzozenzani izimoto seziningi kanje. Musa ucasuka ubona bethenga impahla nga3 nga5 nga6 uzobuza ukuthi impahla eziningi kanje uzozenzani. Musa ukunyanya mabona abantu bethenga imizi nga4 nga5 nga2 kuloku ucasuka ukuthi bazoyenzani izohlala abantu lemizi uzogcina uthi bathwele ngoba akekho ozokubuza nje ubunezingane ezo4 nga5 ukuthi njengoba uzala nje uzalelana yinqumo esithathayo ayifani nama outcomes akhona awafani. Kodwa ngizokucela angikhathana umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ngizothi mina asiyekeni ukuzala kangaka ngoba nezingane lezi zizalayo sikwazi ukuzondla. Asiyekeni usihambe isilala kangaka ngoba noma uyiduduza nje ukuthi yes sex imnandi njengoba uyiduduza nje yes utshwala bomnandi ireality yakhona into esiselenayo sisele nama memories obumnandi asina investment asina mali asina lutho sisele nezingane esithi masilala sibuza ukuthi ngakusasa soyithola yini imali yokuthi sikwazi ukubeka iphalishi phezulu kwetafula. Manje ngizothi iqiniso yilo lizosetha free. Ngizothi mina asiqaleni ngekuqalwa ngakho sigcine ngekugcina ngakho asimusa ukugcina ngekuqalwa ngakho mase siqala ngekugcina ngakho ngoba yinto esishayayo leyo to a point ukuthi singene kwi-social media sihambe sithukwana nabantu abafukuzile ukuze baphumelele while we were celebrating singakaphumeleli kanti ama-outcomes okucelebrate singaphumelelile azosishaya ngey'nyembezi zika-forever. Ngizothi kuwe priorities are not the same, but prioritize your own priorities. I'm telling you, if you save your money will save you. Now, if you bear children, your children will cause pain to you in future because zonke inqumo ethatha namhlanje ama-outcomes okujabula nokuphatheka kabi uzobhekana nawo nini kusasa. Ngizothi-ke gada iy'nqumo zakho ngoba iy'nqumo zakho yizo ezizokwenza ukuthi sikubone ukuthi kusasa uzobunjani. Njengoba ubhitha nje mhlawumbe ezinye iy'nkinga ayidala ungayithini. Inkinga ukuthi wena ubona lento owawufisa ukuba yiyona uyibona kuthini manje sekuyacasula ukuthi wahlule ukuba yiyo ngenxa yey'nqumo owayithatha. Ngizothi kuwe please usanethuba lokushintsha usanethuba lokuthi ungafikisa impilo yakho washa ukuthi ungaphiki ne-social media ungaphiki nama-trends ngoba uzosala unama-videos anama-likes amaningi kodwa ungena lutho gugelwe umzimba gugelwe iphakethe gugelwe impilo. Manje ngizothi kuwe ngiyacela prioritize your priorities. God bless you.